AmaSomali asalokhu eqhubeke njalo ne-operation yokubulala izingane zethu ngokuzifakela uphoyizeni emachipsini. Umbuzo-ke obheke kuhulumeni uthi sithule yini izingane zethu zibulawa ngesihluku phambi kwethu zingenzile lutho. Kanti inkohlakalo eMsunduzi Municipality ayigcini nje kuphela ngemeya yezoni nesekela layo kodwa kubole ngisho abasebenzi. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. AmaSomali asalokhu eqhubeke njalo ne-operation yokubulala izingane zethu ngokuzifakela uphoyizeni emachipsini. Umbuzo-ke obheke kuhulumeni uthi sithule sisonga izandla yini sibuke izingane zethu zibulawa ngesihluku phambi kwethu zingenzile lutho. Lokhu kulandela ukusabalala kwamavidiyo aveza izingane zigcwele ezibhedlela zigula ngenxa yokudla ama-chips eziwathenge ko-My Friend. Kwenye amavidiyo kuvela izingane ezinika othisha ama-chips eziwathenge ko-My Friend uma evulwa phakathi kuphuma amaphilisi angaziwa ukuthi ahlobo luni. Lamaphilisi uyazi mfethu labantu nje abawu5 nje ngizobabala. uCyril Ramaphosa, uJulius Malema, uNdlozi. Mhlamba ke ngibale nje laba bobathathu. Nezinye ke izicathalala nazabe ezivumelana nabo. Izingane zalabantu engibabalile uma ucabanga zikhona kwi-risk yokugula njenganalezi zethu ezithenga iphasa. Izingane zabo ziyathenga yini kuma-spaza shops abokufika? No, izingane zaRamaphosa nje uyacabanga uhlangana nengane yaNdlozi noma nengane yaMalema noma uhlangana nengane yabani yaRamaphosa elokhuzeni spaza. Akwenzeki. So they don't care. So kahle abantu abasenkingeni ithina kuphela sisenkingeni. Umbuzo ke uthi sithule yini Nkosi yami sibona izingane zethu zibulawa ngesihluku phambi kwethu sibuka. Uyazi ingane eshonelwe abazali inegama ebizwa ngalo kuthiwa intandane. Kushuthi it's way of the flesh, it's natural ukuthi ingane ngelinye ilanga abazali bayahamba isale. That's why inegama ebizwa ngalo kuthiwa intandane. Kodwa umzali oshonelwe ingane akanalo igama abizwa ngalo. Simply because akekho umzali ekufanele azala aphinda ngcwabe. Awukwazi ukuzala uphinda ungcwabe amathumba akho. Akufanelanga akekho umzali ekufanele angcwabe ingane yakhe. Kuthiwa bangahambi. Kuthiwa bahlale babulala izingane zethu. Kusho uRamaphosa benomalema nethimba labo. Ngoba bayabakhokhela bona ukuphela kwenyanga njalo kunemali abayithola kubona ukuze izingane zabo zifunde phesheya ukuze babe protected ukuze nje bona baphile kahle. Kodwa ezethu izingane azife zona. Kodwa sohamba sovota kuthiwa sihambe kodwa sobavotela ngoNovember. Nandudaba. Phakathi emachipsini wasuwenze njani noma ubona lamaphilisi? Ngabakhetha amachips. Njengoba usuza kikuhluza isikhombisa amaphilisi. Hayi bafethu iqiniso lento. Iyiqiniso. Ushuthe mntwana. Iqiniso ngacishe yakho. Sondela la. Sondela. Oh, Jehova iqiniso lento. Misana abadayisi. Abamisi bakhishwa ngaphandle. Abamisi. Uzofika. Wathanda amashisi mama. Yembizo mama. First. Ujiyani. Okwemama. Inkohlakalo eMsunduzi Municipality ayigcini nje kuphela ngemeya yezoni kanye nesekela layo kodwa kubole ngisho abasebenzi. Lokhu kulandela emva kokusabalala kwevidiyo eveza abantu bokufika yayibona lento yamakwerekwere ukuthi avela afike nje avela abona ispace edrobheni avela agxumeka itenda seyagunda noma ngazo senzani usedayisani. Ungayenza leyo nto kwelinye izwe? Ungayenza iliphi izwe ongafika anibuzeni uRamaphosa nekhala elikhulu bantu madoda kithi iliphi izwe ongafika kulona uvela ufika ubona ispace njena ekhoneni thizeni usugxumeka itende lapho usuyadayisa angaze ngabe uyagunda noma wenzani likhona yini izwe emhlabeni ongafike wenze njalo kulona kodwa senje njani sibayeke uyazi labada sixolise kulo mfanekiso oqoshiwe kuvela abokufika begxumeke amatende ku Pietermaritzburg Street endaweni eRongi. Kuyaba uma sekubizwa iziphathimandla noma abasebenzi bakamasipala ukuthi bafike bazodila nabo bafika nangempela bayishaqa yonke impahla bahamba. Kanti bazothi uma befika phezulu lena eMarket Square ngemva kwase library bafike babanike impahla zapho bese bebanika imali.
So namhlanje umuntu behamba la ku Pietermaritzburg uma sithi siyaqhamuka babaleke osibali la omunye ukhanda usesaloni omunye ukhanda amafoni badayisa izinto ze-plumbing. So safona imoto yakamasipala ukuthi ayizoyisilanda lezinto bafika umasipala wazilanda. Uma ngithi ngase-City Hall namba futhi osibali bayilandela le moto nansi nanemoto isizohlangana nabo osibali mangithi osibali wakhipha imali wanika lo driver wemoto bafanele ukuthi ngiba-athembe umuntu omthetho ngenzeki lentenzeka la ngiyacela imini besisusa leza zinto lapha ngoba laba bafethu belandela cela umthetho wenza into efanele yenzeke ngoba lo mfowethu ekhipha imali enika ubaba siyacela ngoba nikhona nabantu uzathatha ngemali lo uzathatha ngemali uzathatha osibali abangenamaphepha esithe thina sifika thina babaleka mthanda ukudlala ngathi bakwethu ngoba senza lento silungisa abantu bonke silekelana nini abantu bomthetho silungisa sudina kazi sicela